Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord God Almighty, we thank you namhlanje ekuseni. Sibonga ukuthi unguNkulunkulu ophilayo, unguNkulunkulu ongahluleki, ungumdala wey'nsuku. Babona amandla wonke, sibonga ithuba osibolekela namhlanje ukuthi inkosi sihlanganyele kwamona amandla ekulaleleni izwi lakho egameni kaJesu Kristu. Kwawona amandla ngikhulekela wonke umphefumulo khona kule ndawo namhlanje ukuthi Moya oNgcwele senze ukuthi inhliziyo zethu zibe umhlabathi ovundileyo ukwamukela izwi lakho egameni kaJesu Kristu. Babona amandla wonke, ukungena kwethu makungafani nokuphuma kwethu. Sithandazela Jehova namandla ukuthi inkosi zibonakalise. Babona amandla wonke, konke okwenzeka kule ndawo Nkosi makube nguwe uNkulunkulu kwamona amandla oba in charge, othatha i-control kuko konke egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ke Moya oNgcwele, sibonga ubukhulu bakho namandla wakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane, singabashayela izandla basahlala phansi. Amen. Thanda ukubingelela uBishop noma uBishop. Ngiyethemba basibhekile ku Facebook. Amen. Bese ngibingelela i-leadership of the church in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Ngibingelela ubaba bonke, abomama, intombi, insizwa. Hallelujah. Kanye nama teenagers ne Sunday school ekhona egameni likaJesu. Amen. Bazalwane, sibonga ithuba ke uNkulunkulu asiphele namhlanje ukuthi sibuye futhi sibe khona kule ndawo. Sibonga uNkulunkulu osiphe amandla wokuvuka. Amen. Umusa wokuthi namhlanje sivuke siphile. Amen. Ngoba ukulala, I think ukulala is natural, but ukuvuka umusa. Amen. Asivuki ngoba sinamandla wokuvuka, but sivuka ngoba umusa kaNkulunkulu phezu kwempilo zethu. Amen. So namhlanje bangcwele, ngithanda ukuthi sishare kafishane about serving. Hallelujah. But serving at the love and legacy level. Amen. Love and legacy level. Isifundo uBishop asiqalile. So ngithe ithi nami ngi-align ngingaphumi because ngibambele yena. Amen. So ngingaphumi ngizithole senginhlanhlatha kanti uBishop une series ayiqalile. Amen. Of serving at the love and legacy level. Amen. Manje before ngiqhubeka, I just want us to clarify what is love and what is legacy. Because angifuni ukuthi ithole ukuthi ngiyaqhubeka ngiyakhuluma but omunye umuntu sekalahlekile akazi ukuthi nakukhulunywa ngothando kukhulunywa ngani. Nakukhulunywa ngelegacy kukhulunywa ngani. Amen. So now uthando engikhuluma ngalo uthando lukaNkulunkulu nothando lwabantu. Amen. Angikhulumi ngothando lokuthanda izinto, but ngikhuluma ngokuthando esithanda ngalo uNkulunkulu nothando esithanda ngalo ini abantu. Amen. So Mamotha ngifundele 1 Corinthians chapter 13 verse 1 to 8. Amen. No. Go back. Amen. Amen. But Ukuprofetha ngiqonda izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke, ngakho kuba ngingagudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. Number 3, noma ngabela abampofu konke enginakho, noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe, kepha ngingenalo uthando, akungisizi ngalutho. Sengigcine kwani? Ku-8. Ku-8. Unumber 4 ukuthi uthando luyabekezela, uthando lumnene, alunamhawu, uthando alusigabisi, aluzikhukhumezi, aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alunagqubu. Aluthokozi ke ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Number 8. Uthando alusoze lwaphela. Kepha nokuba kukhona ukuprofetha kuyakhawuka, nokuba kuyizilimi ziyanqamuka, nokuba kungukwazi kuyakhawuka. Amen. Amen. Hallelujah. Bazalwane, lana ngifuna ukukhuluma about uthando olungapheli. Amen. Uma wena unothando oluphelayo, it means awukakafiki to this level. Amen. If uthando lwakho othanda ngalo uNkulunkulu ufika liphele, it means awukakalitholi uthando lwangempela noma awunalo. Amen. Because liyakhuluma ngokuthi noma ungaprofetha kangakanani, noma unganikela kangakanani, but if unganathando. So sometimes thina we want to show ukuthi sinothando ngokuthi sinikeze abantu izinto, ngokuthi sivele ukuthi siyakwazi ukuprofetha, siyakwazi ukukhuluma ngezilimi, but all to find ukuthi uthando alukho. Amen. And then lithi ma uverse 8, konke lokhu kunye kuzonqamuka, ne? Ukuprofetha kungenzeka kunqamuke. Of course lisho ukuthi kuzonqamuka. And yonke lemisebenzi evelayo yokukholwa iyanqamuka, but uthando ithi alusoze lwaphela. Amen. So it's something eternal. Amen. So namhlanje ngifuna sikhulume ngalolo thando lolo, ukuthi uthando kahle kahle is selfless. Ne, uthando akusukuthi uthanda because of kunama conditions. Uthando kumele lingabi nama conditions. You must love unconditionally. And angikhulumi ngothando lwama couples. I'm speaking about love wena as a person okumele ube nalo ebantwini nakuNkulunkulu. Amen. Amen. Ebantwini bonke. Not only on your partner, bese abanye abantu awubathandi. Uthando obanalo as long as kunomuntu eceleni kwakho, kumele umkhombise uthando. Amen. And bazalwane, when I talk about uthando, sometimes emhlabeni esiphila kiwo siyakhohliseka lula, ngoba umuntu afika athi ngiyakuthanda, kanti umuntu akakuthanda, uthanda izinto zakho. Amen. So now we need to be sure ukuthi siyakhona ukuhlukanisa ukuthi uthando, how do you test love emntwini? How do you test ukuthi this is a genuine love before you say I do? Amen. Because sometimes, especially mangabe ubuya ku divorce or ushonelwe umyeni, they know abanye abantu, they know ukuthi kune inheritance lapho. Then they come for that inheritance. Amen. And then makuphela konke, umuntu sekahambile, usekakushiye unjalo, ukushiye unganalutho. Amen. So now singabantu of singabantwana bakaNkulunkulu, we need to understand the genuine and the unconditional love ekumele sibe nayo umuntu ngamunye ngamunye. Amen. And uNkulunkulu uthando lwakhe usikhombile makasifele siphambanweni. Hallelujah. Makathumela indodana yakhe uJesu Christ. uJesu sithande singamthandi. Wasithanda singamazi. Amen. So that mase sifika nathi sesilwamukele lo thando asithande ngalo. So now uJesu uthi njengoba nginithandile nani thandana abanye. Amen. So bazalwane, I'm talking about serving. Useva usothandweni. Useva at a love level. So now if ungumzalwane useva, I'm not talking about ukuseva lokho esikubonayo. Kukhona ukuseva singakuboni. Amen. Ukuseva, worshipers are serving us, ushering is serving us. Ama intercessors are serving us ngokuthandazela, but kukhona abantu abasevayo emsithakalweni la umuntu athatha somebody amkhulisa khona, amseve up until abe ku level le amfuna kiyo. Amen. Noma le uNkulunkulu amfuna kiyo. So serving is not a platform. Amen. But serving ilento le ukuthi kosa uyenze until kubonakala izithelo zokuthi umseve ngani ngothando. Amen. So uthando aluzifuneli okwalo. Amen. Uthando. So awuna choice ukuthi ufuna wena uzothanda umuntu because uzongenzela lokhu of because mina ngiyamkhona. No. Umuntu umthanda noma angakufuni. Ne? Kuyakhonakala ukuthi sibazalwane sikholwa singafunani. But we need to love each other. Noma singafunani njalo. Amen. Lo ongakufuni mthande kakhulu. Lo ocekela phansi empilweni mthande kakhulu. Amen. Wena as umntwana kaNkulunkulu, make sure ukuthi wenza kahle. Amen. Sometimes kuma couples uthando luhle, bangcwele. When you see abantu abathandanayo baphathana kahle. Amen. Uthando is a beautiful thing. Amen. So now to the singles. La endlini kaNkulunkulu akwenzeki, but ngaphandle kuyenzeka. When people see abantu abathandanayo bebahle, then they want ukuthi nami ngiyalifuna lo thando, umuntu afika azobhidlisa. Amen. So lawo uthando oluqhutshwa umoya kaSathane. Amen. Because naye ufuna ukwenza lo at the name of love, but akusuthando lu right. Uthando lokubhidlisa. Amen. So now uthando njengoba lungazifunelo kwalo, njengoba libekezela, uthando lwenza ukuthi if you love, if you are a couple, make sure ukuthi niyabekezelelana, you pray for each other so that kungabi ne gap uSathana azoyithola. Amen. Hallelujah. Love is also rooted in truth. Kumele kube neqiniso othandweni. Amen. Once kwalahleka iqiniso bazalwane, uthando alisekho. Amen. And then I also want to, okay, another thing, love involves sacrifice. So uma uthanda umuntu, you sacrifice. You can sacrifice your assets, you sacrifice your money, you sacrifice, but uthando li involve i sacrifice. Even isikhathi sakho uyasacrifice for umuntu omthandayo. Amen. Then I want us to clarify i-legacy. So i-legacy, omunye umuntu angacabanga ukuthi legacy is inheritance. Ifa ne? But i-inheritance yilento oyishiyela abantu uma undlula emhlabeni, ne? Oyishiyela abantu. But i-legacy yilento oyishiya emntwini ngaphakathi. Amen. Ilento ayikho ephathekayo. I-inheritance iyaphatheka, i-legacy ayiphatheki. But you leave that thing inside a person. Amen. That is why if umuntu ashiya i-legacy uzomkhumbula, because there's something ayishiye phakathi kwakho, and makayishiye phakathi kwakho izochubeka iphile. Amen. Ibe yinto oyophila ngayo. I'll give examples of people abashiye i-legacy. Amen. Now i-inheritance imali, i-property, business, indawo, ama-assets nje abantu abawashiyayo. And those assets sometimes abantu abasele nale ma-assets noma nale mali bayayispenda, sometimes iyalahleka, sometimes bayimanage kabi, sometimes iyantshontshwa. Amen. Igcina iphelile. So i-inheritance iyaphela if ithola abantu abanganangqondo nabantu abangazange bathole i-legacy from their parents, laba bashiyela imali. Amen. That is why as parents we need to teach our children ukuthi like we need to give them i-legacy usaphila, so that bazi ukuthi your business, your money, your assets nasowuhambile baziphatha kanjani. Amen. Ungathola ukuthi uhambile, umuzi obomkhulu umuhle sowudilikile, sowuvandalized. Imali ebeyikhona ayisekho, seyiphelile. Amen. Basale sebaba abantwana babo bosikhotheni, sebayahlupheka, kanti wena mzali ubashiyele ifa. Amen. And then i-legacy ilento oyishiyele ebantwini, ngishilo ukuthi ayiphatheki. I-legacy is spiritual and is eternal. Amen. So example of i-legacy, i-faith, i-character, ama-values, ukuhlakanipha, i-discipline, i-integrity, it's mentorship, i-impact oyenza ebantwini, and also the culture you are creating in your family. Because in each and every family, we are creating a culture. Amen. Ukuthi la ekhaya siphila kanjani. Amen. So that is a legacy, bangcwele. Amen. I hope so I understand. Ne? So because I'm talking about serving at love and legacy level. Amen. So now so that ukuthi naso undlulile emhlabeni, yini into oyishiyayo ebantwini of enganeni zakho. Amen. Okay. Serving from love. We need to serve from love, not from duty. Ukuserve makungabe umsebenzi, but let us serve from love. Because now serve from duty, you'll get tired. Uzokhathala, uthi hayi, waye kubani bangakwenzi lokhu. Uzolokhu uphikisana nabantu. But if useva ngothando, whether abantu bayeza or abezi, when you are doing lokho uNkulunkulu akubeka kuyo ukuthi useve ngakho. Amen. So ukuseva kwakho, it will flow from the heart of God. Amen. And then ukuseva, like useva noma abantu bangakushayeli izandla, because now useva from duty. Uzofuna ukuthi bana wenzile into sibone, sikubonge, sikushayele izandla. But serving out of love, sometimes ngeke bakushayele izandla. Continue serving. Sometimes ukuseva lokho out of love, it's not comfortable, it's not something e-comfortable. Kungenzeka wena mhlawumbe usesikhundleni esiphezulu, mara uzithola ukorobha la phansi, uzithola uklina ama-toilet. You are serving out of love and nobody will clap hands for you sometimes, but keep on serving. Hallelujah. Sometimes into oyenzayo is overlooked, abantu abanamsebenzi nayo, bakubona kwangathi uyisiklobhu lapho sala esontweni, vele kumele ukwenze lokho. Continue to serve. Amen. Continue to serve. Oh. So ukuseva okudrive uthando kureflecta the nature of God. Amen. Kureflecta ukuthi uNkulunkulu unjani. UNkulunkulu wehla anguNkulunkulu ophezulu, wehla uba sesimweni somuntu. Amen. Like ngizoyenza example ngoJesu uqobo lwakhe. Amen. UJesu anguNkulunkulu amkhulu kangaka, but waseva abafundi bakhe ngokuthi abawashe izinyawo. Amen. Bazalwane, niyazicabanga izinyawo, abafundi bakaJesu bebagcoka ama-sandals ne, bahamba on dusty streets. Amen. Mhlambe nomkenke bowukhona. Izinyawo vele bezingcolile, mhlambe bahamba nasedakeni. But uJesu wadecide ukuthi akabaseve because akezanga. Okay, mawufunda, ngicela ungifundele mama uJohn 15, uJohn 13. Angifuni ukuthi nithi ngikhuluma indaba zami, ngifuna ukukhuluma izwi likaNkulunkulu. Amen. John 13 verse 14 and 15. Amen, bathandekayo. Amen. Ifundeka ngale ndlela 13 and 14, ne? Ningibiza nithi John 13 verse 14 and 15. Ithi uma ke mina inkosi nomsindisi ngigeze izinyawo zenu, nani-ke nifanele ukugezana izinyawo. 15 Ngokuba ngininika isibonelo ukuba nenze nani njengokuba ngenzile kini. Amen. Amen. Bazalwane, lesenzo lesi ukuthi uthi uyinkosi yamakhosi kodwa uhambe uyogeza abantu izinyawo. It shows ukuba humble, ukuzithoba kwakaJesu. So now uthi njengoba naye akwenzile lokho, nathi asikwenzeni kwabanye. Amen. Bazalwane, kunokunye ukungcola ebantwini noma amahlazo. Abantu abaphila emhlabeni, sometimes they expose those things because bahlekisa ngalowo muntu loyo. But la sifunda ukuthi noma ngabe kunamahlazo angakanani emntwini owabonayo, fihla ihlazo, uhambe uyogeza lowo muntu loyo. Amen. Noma ngabe ukuphi ukungcola okukhona emntwini, fihla lo muntu, uhambe uyomhlanza izinyawo zakhe. Amen. So Jesus served. We are also called to serve. Amen. Bazalwane, uJesu lana ukwenza lokhu seka before ayobethelwa. And ukwenza lokhu uyazi ukuthi khona ozomkhaphela, khona ozomphika. Sometimes we serve sazi ukuthi kunabantu abasikhuluma kabi. Sometimes we serve sazi ukuthi kunabantu abasibekela i-trap somewhere. But bese asibenzeli kabi. So uJesu azange aba expose ukuthi I know wena Judas ukuthi uzongikhaphela. I know wena Peter ukuthi uzongiphika. But uJesu baseva bonke equally. Amen. So nathi singabantwana bakaNkulunkulu, whether uyazi ukuthi khona umuntu ongakuthandi, whether uyazi ukuthi khona umuntu ohamba kukhuluma kabi, but wena continue to do well. Serve that person. Amen. Hallelujah. So I'm also talking to leaders of the church. Amen. Leaders at work, wherever you are, la leader khona, serve the people that you're leading. Amen. And ubaseve kahle. Awukho umsebenzi ongaphezulu komunye if you are a servant. Amen. If you are a servant, you'll be comfortable kulento oyenzayo. And uzowusebenza lo msebenzi nanoma abantu bangawubheka udeleleke kangakanani, because wena you are serving. Uzowusebenza futhi kungabi buhlungu enhlizweni yakho. And uzowusebenza futhi ungacomplain. Amen. So leadership, bazalwane, is measured by humility. So leaders, uNkulunkulu akasiphe lo moya wokuzithoba. Sibe nehumility. Amen. Number 2, serving to build people, not platforms. Amen. Asiseveni ukubuilda abantu. Amen. Mark 10 verse 45, ma'am. Mark 10 verse 45. Amen, bathandeka. Amen. 45 kufundeka ngale ndlela. Ngokuba nayo indodana yomuntu ayizelanga ukukhonzwa, kepha ukukhonza nokunikela ukuphila kwayo kube isihlengo sabaningi. Hallelujah. Amen. So now uJesu lana wa prioritize abantu, ne? That is why ayosifela esiphambanweni. That is why namhlanje sibizwa ngokuthi bantwana bakaNkulunkulu, because uJesu prioritized us. Amen. UJesu zange prioritize isikhundla sakhe sokuthi yena ungumntwana kaNkulunkulu. But uJesu wabheka thina, wasifela esiphambanweni. Hallelujah. So now nathi njengoba sisobazalwane, we need to prioritize abanye abantu. Amen. Asho siyakholwa thina. Ake siba prioritize nabanye abantu, because love, basithi uthando luya sacrifice. We need to sacrifice for other people. Amen. I-platform ithi, i-platform mau serve at the platform level. I-platform ithi, how can this make me look influential? Uzibheke wena ngithi because ufuna i-platform. But i-love and legacy says, how can this help someone grow? Amen. So ukuseva kwakho kuyomsiza kanjani omunye umuntu ukuthi akhule? Amen. Then i-example enginayo, i-example kaBarnabas. uBarnabas, igama lakhe lakaMarek uJoseph, and then abafundi bakaJesu bamethe igama lokuthi uBarnabas because uBarnabas was an encourager, beka encourage abantu. So uBarnabas simthola, angeke siyifunde mama, but simthola encwadini yeZenzo. And then uBarnabas was a good man, full of the Holy Spirit and faith, and a great number of people were brought to the Lord ngenxa yakaBarnabas. Amen. So uBarnabas sacrificed because he was serving out of love. Amen. Barnabas sacrificed financially. Hallelujah. Mawufunda Acts chapter 4 verse 36 to 37. Ithi uBarnabas wathengisa ilo indawo yakhe, and then wanikela ngaleyo mali leyo ukuthi abafundi bakaJesu baqhubeke benze umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. And then sithola lapho ukuthi bekangumuntu onothando lokuthi abone umsebenzi kaNkulunkulu uqhubekela phambili. Amen. Bekangafuni ukuthi azibone anemali but angasizi. So ukuseva kwakhe beka encourage ukuthi lo msebenzi kaNkulunkulu mawuqhubeke njalo uqhubekele phambili. Amen. uBarnabas also believed in Paul. Amen. uPaul makafika aqala sekaba umntwana kaNkulunkulu, abafundi bangamfuni uPaul because bebangamthembi. Amen. But uBarnabas wahlala noPaul. Kwaba uye uBarnabas otshela abafundi ukuthi hayi, ngempela ushintshile lo muntu, nizombona. So uBarnabas waqhubeka akhuthaza uPaul. Ahamba noPaul ngenkathi zonke up until uPaul namhlanje simbona anje is because there was a man owamkhuthaza, owahamba naye. Amen. So that's the legacy uBarnabas ayishiye. Barnabas also wa restore uMark. Amen. uMark makafika, uBarnabas afuna ukum encourage amsiza. uPaul wathi, lona simfuni because wenze lokhu naloku naloku naloku." So ila kwacala khona manje bahlukana, uPaul noBarnabas bahlukana, because now iministry kaPaul, kaBarnabas ukuthi he must build people. Kumele build abantu. So uPaul besekambambile afuna ukuthi okay, sesiyakuphi kuphi, dala sagcina nasambe sekuphi kuphi. But uBarnabas wathi, "No, I want to deal with this man. Ngifuna ukubuilda ulo uMark." Amen. So iministry yabo kwaba kuhlukana kwabo ke, uPaul waqhubeka, uBarnabas, because uBarnabas bekabizelwe ekutheni a encourage abantu. Amen. So that is why ngithi ukuseva kwethu okunye kuyabonakala, okunye akubonakali. Amen. And if there's someone, makungaba nomzalwane okugrumayo, maso right, so sekafuna ukudlulela phambili, ungambambi lo mzalwane, because now umunyezela i-gift yakhe noma ukuseva kwakhe. Amen. Release that person, because sekakubonile ukuthi manje sowuzimele, you can still continue, uqhubeke nempilo so that akwazi ukukhulisa abanye. Amen. And then sifundani? Sifunda ukuthi amazwi okukhuthaza, abazalwane. is a powerful form of service. Just to send a word of encouragement to umzalwane ombonayo ukuthi uyastrugglisha of udonsa nzima empilweni of kunesimo andlula kiso. Just to send that message of encouragement. It's something you are serving. Amen. And then ukusacrifice create a legacy. Amen. Believing in someone can change generations. Hallelujah. Later ngokuthi akhulise uMark. UMark later wrote a Gospel of Mark. Amen. So yabona ukuthi yonke imisebenzi ayenza uBarnabas siyayikhomba, iyabonakala. And labo bantu labo namhlanje sifunda ngabo. Amen. Because uBarnabas did something to their lives. So uBarnabas left a legacy kuPaul nakuMark. Amen. Namhlanje that is why we are still reading about Paul. We are still reading about Mark. Amen. And then serving with a long-term spirit, not a momentary mindset. Proverbs 13 verse 22, ma'am. Amen. Amen. 22 fundeka ngale ndlela, bathandekayo. Olungileyo ushiyela abantwana babantwana bakhe ifa. Kepha ingcebo yesoni ibekelelwa olungileyo. Amen. Amen. Lana bazalwane ngifuna ukuveza ukuthi i-legacy is the result of long-term obedience. Amen. Not a short-term excitement. Ngichaze le indaba ye-inheritance and legacy, ne? So i-inheritance mawumama bakushiyela yona is something eba for a short term. Not unless ufundiswe kahle, not unless your parents left a legacy then in you, then you'll be able to manage whatever they left for you. Amen. So i-legacy ibuza lo mbuzo lo. What will my obedience produce beyond my lifetime? So umbuzo okumele sizibuze zona sibantwana bakaNkulunkulu ukuthi uma ngidlula emhlabeni yini lento engizoyishiya abantu bakwazi ukuthi baphile ngayo? Yini engishiye ebantwini? Amen. Who will benefit from what I am building? Nawakha ubani ozobenefita? Amen. Because now i-generation noma isizwe kumele ukuthi senzeni, sakheke noma sithole something kuloko wena okwakhile. Amen. And then legacy level sevens don't quit easily because they are not serving for a moment. They are serving for a generation. So if you serve ku-legacy level, you don't quit. Amen. Nanoma ngabe bangakushaya kangakanani, you don't quit. Because wena ubona ngale. Ubona le mphefumulo le ozoyishiya uma ungasekho ekumele ukuthi iphile. Amen. And iyophila ngaleyo nto leyo oyishiyile. Amen. I-example, uLouise no Eunice. Amen. La I want to talk about talk I want to talk to parents. Amen. uLouise bekugogo kaTimothy and then uEunice kumama kaTimothy. Amen. So sibona labantu abadala abayi-2, umama nentombazana yakhe. Intombazana ithola umntwana, boyi-2 they are raising this child. Amen. So nabamkhulisa lo mntwana bamkhulisela ekukholweni. Bamfundisa izinto. So bamfundisa ukukhuleka, bamfundisa yonke into. uTimothy umbona anje nje nje is because iqale kuphi? Kubazali. Amen. So into iqale ekhaya. So ekhaya kwabambiswana. Azange ugogo athi hayi umntwana wakho lokhulisa lo mntwana, azange ngikuthume. But ugogo nomntwana bakhulisa umzukulu. Amen. Bamkhulisa nje, bamkhulisa emthethweni wokukholwa. Bamkhulisa ngokuthi nawukholwa uziphatha kanjani. So ukhula from aseyibaby abakhula. uPaul umthola nje, umthola uvuthiwe. Umthola ungumntwana olalelayo, ungumntwana o responsible for ukukholwa kwakhe. Amen. So nawufunda uthi u2 Timothy 1 verse 5, uPaul ukhuluma about the sincere faith that lived in Louis and Eunice. And now leyo faith leyo seyikuphi? Seyiku Timothy. Amen. Bese ke mama ngicela ungifundele 2 Timothy chapter 3 u14 no 15. Amen. Fundeka ngale ndlela, bathandekayo. 2 Timothy 3 ngizofunda. 14 and 15. Kepha wena yima kulokhu okufundile nowaqiniseka kukho, wazi ukuthi ukufunde kubani, nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla okuhlakaniphisa kube yinsindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Amen. Amen. So now we can see ngokufunda le scripture ukuthi uTimothy bebamfundela imbhalo asemncane engakakwazanga ukuzifundela. So now remember, when you read the Bible, iBible the way iBible linamandla ngakhona, likwazi ukukuconvicta wena as a person usalifunda. So now balifundela bona bese bafundela nomntwana. Ukhula nje, ukhula kunalowo msindo loyo wokwazi izwi likaNkulunkulu. Amen. So now singabazali, amen, we need to raise our children in faith. Hallelujah. And that is a kingdom service, bazalwane. Ukuthi sibakhulise ekukholweni. Amen. And also ukuba disciplina ekhaya kuwakha ama future leaders. Because umntwana ukwazi ukumyeka nje ungamdiscipline. Awukwazi ukumyeka enze umathanda umntwana. Umntwana kumele umfake endleleni. Because once wangamkhuza umntwana omncane, uzokuhlaza phambi kwabantu. But once wamkhuza umntwana from ebuncaneni bakhe, umkhulise kahle, uzohlonishwa yizwe because of imisebenzi yakho oyenze kulo mntwana. Amen. So ilegacy ibuildwa ekuthuleni. Akunamsindo when you build legacy. Amen. But it's powerful because we are consistent kulento yenzayo. Uthulile and uqhubekela phambili, uloku uyayenza. Hallelujah. Awukhathali. Amen. Then the last point, serving from transformation, not performance. So Romans 12:1 and 2. Amen. Roma 12:1 and 2. Bathandekayo, ifundeka ngale ndlela. Ukuhamba okungcwele. BaseRoma 12, ne? Ithi, ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Number 2. Ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Hallelujah. Sisaseva bazalwane, uNkulunkulu is not looking for performance. Amen. But God is looking for a transformed heart. Inhliziyo eguquliwe. Hallelujah. Performance is external, i-transformation is internal. Amen. I-performance ifuna ukubongwa, ifuna ukushayelwa izandla, but i-transformation ifuna uku-aligna nentando kaNkulunkulu. Amen. So now if we are transformed, siyofuna inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufunani. Because remember, umuntu udalwe uNkulunkulu. So makumele ngitreat umuntu, makumele ngikhulume nomuntu, uNkulunkulu uyozongidirecta ukuthi lo muntu udlule esimene, so yini indlela kumele ngicommunicate kanjani naye. Amen. Because remember, as leaders or as abantu, siphila nabantu abahlukahlukene. Abanye abantu, they are so fragile, banenhliziyo encane ethambile, so ukukhuluma kabi nabo uyamlimaza omunye, angaduba, angahamba. So uNkulunkulu masi-aligna naye, because yena u-understanda umuntu, u-understand inhliziyo yomuntu, uzokunikeza izindlela zokuthi this person um-approacha kanjani. Hallelujah. So if sesi-transformed bazalwane, sizoba able to forgive nangabe basonile. Amen. Sizoba able to obey izwi likaNkulunkulu quickly. Amen. Sizoba able to serve joyfully, singasevi singafuni ngazi ukuthi siyabasifosta, but siyoseva ngentokozo. Amen. And leaders also will lead with humility and we will all love deeply. Hallelujah. Because now sazi ukuthi siphethe i-identity yasembusweni, i-identity ewuthando. Amen. Hallelujah. The last person engikhuluma ngayo ozoba example, uDavid the shepherd. Hallelujah. uDavid simthola in the book of Samuel 16. Waseva asise umfana omncane. uDavid uyagcotshwa mara usabuyela ezimvini. Uyayibona inhliziyo kaDavid ukuthi beyinjani. So. Ukuseva kwakhe azange kumenze ukuthi athole iplatform yokuthi azikhakhazise, but waba umfana sakhula, wayolusa izimvu, wanqoba izimpi eziningi le ezimvini, wanqoba ibhere, wanqoba ingonyama. Hallelujah. So nakabe kwaba inkosi, bayamgcoba, uyaceda, ubuyela khona lapha because kula afunde khona izimpi. Amen. So bazalwane, when we serve, siyohlangana nabo Goliath, siyohlangana namabhere nezingwenyama ezinye ziyofuna ukusihlafunya because masibaseva, siseva abantu abanolaka. Amen. But we need to serve with love. Abanye bazokuhlafunya useva, but you need to serve with love. Amen. Because izimpi, uma useva, usempini ulapha, uNkulunkulu is grooming you so that noma sekufika impi enkulu enguGoliath ehlasela isizwe noma sesihlasela ibandla, wena will be able to stand because ufunde ukulwa lapha. Amen. Hallelujah. So singabantwana bakaNkulunkulu namhlanje, asimseveni uNkulunkulu ngothando. Hallelujah. Asimseveni uNkulunkulu. Iservice yethu mayiqale ezindaweni lezi ezingabonwa. uDavide bekangabonwa umuntu le, lezi impazilwa lapha, akekho umuntu owambona. Hallelujah. But izulu belibona, izulu la belinaye. So nathi asingafuni ama platform wokuthi sifuna ukubonakala ukuthi we are serving. Let us serve in our secret places. Let us pray for one another. Let us love one another ngothando oluvela kuNkulunkulu. Hallelujah. Ubaba uZitha asiza ngaphambili. Ubaba uZitha, ngizokucela namhlanje uzongigoqela. Vane kungihlule kancane ukugoqa, but ngizocela ubaba uZitha ngokukhulu ukuzihlonipha ukuthi eze ngaphambili just to wrap up whatever esisharile namhlanje kule ndawo. Hallelujah. And uNkulunkulu asenza njalo, asisize ukuthi sibe naleyo nhliziyo leyo yokuseva, singabhekanga ama positions, but let us serve, let us be leaders. Hallelujah. Let us lead also from behind, because sometimes we think ukuthi we only lead phambili. Let us also lead behind, sikwazi ukulandela, sibone ukuthi how does it feel to be a follower, so that we'll be able to lead people ngendlela right. Amen. So, one. Hallelujah. Bazalwane, uNkulunkulu ukhulumile ngendlela akhulume ngayo. I-principle eclear kithi sonke la is that a leader in terms of the secular world, a leader is not a boss. Hallelujah. Ey'ndaweni zokusebenza la esisebenza khona, kujwayeleke ukuthi uma ngabe kuthiwa umuntu uyi-leader, kukhulunywa nge-boss. Leading is not about bossing the people around. Leading is critically about influence. What influence do you have? UNkulunkulu usitshelile ke bazalwane la ukuthi kubalulekile ukuthi thina sonke singa through influence. Hallelujah. Kubalulekile ke nasendlini kaNkulunkulu bazalwane sisekhona ukuthi kukho konke esikwenzayo simcele uNkulunkulu asenze abaholi abafana noDavid. Hallelujah. Abaholi abaleader from ukuthi uNkulunkulu usini more than ukuthi mina ngenzani. The problem comes in where you see yourself as a person who brings the change. Awulethi ushintsho wena. uNkulunkulu usibizele ukuthi asenzele thina bese siyabonakalisa ebantwini esibalidayo. Bazalwane, uma ngabe kukhona umuntu one confusion la, angazi bantu abasha ukuthi izobe ivelaphi. Hallelujah. Angazi ukuthi izobe ivelaphi because the message is very clear. It's a message of leading from behind. Hallelujah. Khona njalo abanye la abalead ama team nasemsebenzini sikhona. Uyayibona imanager evele ifike nje ithi lalelani la. Uyayibona, the opening statement is assertive enough ukuthi you don't have a choice. I used to hear some of them saying that. Ingaqala nje ngokuthi lalela la. There is a big problem. Hallelujah. Leading is about bekungaba njani. Niyangizwa bazalwane. Bekungaba njani team uma ngabe singawuqala kanje nakanje umsebenzi. You will be amazed ukuthi what kind of results do you get uma ngabe uza naleyo approach. I've worked with big teams mina empilweni. Uyazi ukuthi abasebenzi, they can set you up for a failure. They set you up for a failure. If you come with this arrogant and naughty attitude yokuthi it's you and it's you alone. Uyazi ukuthi what do they do? They just reverse. They backtrack. You won't get anything. And abasebenzi kini, Pastor Gininda, they can stop production. Uyezwa ukuthi ngithini? And they will look very busy when they do that. Niyayazi bazalwane into okuthiwa yi-go slow. Niyayazi into okuthiwa i-go slow. I-go slow, employees go to work. Ngalelo langa bayajuluka. Mawuhlangana naye ujulukile. Kodwa when you go and look at your production, zero. Uma ngabe basebenzisa inqola njengomphathi lapha emuva. Uma ngabe basebenzisa inqola zizorana the whole town. Zizogijima. Kodwa mawubuza ukuthi apha ama offender, hayi, akunama offender esiwatholile. That is the attitude. IBhayibheli lisitshela ngento esimple kakhulu bazalwane. Ukuthi leadership is like coming from behind. At home, ake sibuye eduze ke manje sesiye ekhaya. Ekhaya, if your theory kuyile theory yokuthi "I say so," you will have a big problem. You need to have a session, not that I'm actually blowing my own horn. You need to have a session, sit with Faith, sit with Ignatia, and ask them ukuthi kodwa nina benibona kanjani. Then it's not going to take anything from you. UNkulunkulu usitshela nje ngalezo zinto ezinjalo namhlanje ekseni. Ukuthi leading, number 1, sengiyagoqa ke manje. Number 1 is participative in nature. Kwangathi besingaliphinda lelo, Mr Nkethe. Leading is participative. In the secular world, they will tell you ukuthi it is democratic in the decision making process. Ngamanye amagama, I know what I'm about to do. Kodwa I'm soliciting ama opinion ukuthi singakwenza kanjani. And you are not going to lose anything uma wenze njalo. Okunye kwesibili, leadership is about support. I-support kufuneka kusupportwe. Ayikho into yoku of rubbishing something that comes from a person who's making a contribution. Try to come up in an amicable way. Izwi okukhulunywe ngalo la lisikhuthaza ngalezo zinto bazalwane. But we also don't want passive participants. Ayikho into ehlupha njengokuthi umuntu esenikiwe iplatform yokuparticipate. Sengikhuluma nabantu abasha ke la. Uthola ukuthi kodwa u-reserved. He has got this ace behind the sleeve. Niyayizwa bazalwane. Namhlanje ke ekseni bazalwane siyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Mina nje ngizovala ngakho kodwa. Ngicela nje abazalwane benze an honest and innocent soul searching. Ukuthi ke in the house of the Lord, what type of a style am I adoptive? And you are not going to be labeled. Noma uthi uNkulunkulu ngisize ungakhe ungiqinise ebuholini obuyibo yibo. Sikhona abazalwane. Uma ngabe khona nje oyedwa. That is actually what I was supposed to do in 1 minute. Uma ekhona oyedwa, asizukumbiza ke namhlanje ukuthi eze phambili. Hallelujah. Sizocela nje by the show of hand and you pretend ukuthi you are the only person in the hall. Niyezwa, bazalwane, ngoba waqala wabheka omunye. Uyayazi leya theory yokuthi abantu bazothini. It will discourage you. Ukhona oyedwa othi, "Nkosi, kwangathi nami ungangisiza ukuthi kukho konke engikwenzayo ngikwenze ngokulandela umyalo wakho." Ukhona oyedwa? Nazi izandla, nazi izandla. Ngiyaye ngingathandi, bazalwane, ngiyaye ngingathandi ukuthi sikudrag kakhulu. Ngicela siphakamise futhi izandla bebephakamisile. Pastor Gininda, I think uma bengaphakama nje, uyayi understand, khona bezongena kuqala ezulwini. UPastor Gininda uma engabakhulekela bemile lapho abemi khona, egameni lenkosi yethu Jesu, amen. With our heads bowed, we are praying ukuthi uNkulunkulu akasisize that all that we do, konke esikwenzako, sikwenze in accordance to his guidance, in accordance to his will, in accordance to his statutes, bazalwane. Hallelujah. Here am I praying, Father, in the name of Jesus Christ. Here we are, abantwana bakho sime ngeenyawo, siziletha phambi kwakho Nkosi ukuthi kwangathi konke esikwenzako, konke, Heavenly Father, that you have predestined for us, kuholwe isandla sakho. Heavenly Father, kwangathi mihla namalanga izwi lakho uMoya oNgcwele angalirevise in our heads so that konke sikuthintayo, Baba wethu osezulwini, kube ngenjongo yakho, kube ngohlelo lwakho, kube ngokuhlakanipha kwakho. We pray, Heavenly Father, even in our families, even in our workspaces, even, Heavenly Father, in any place osibeke kuyo, ukuthi kwangathi singathi masivela, Jehova olungileyo, kubonakale wena kuqala in those situations, in the name of our Lord and Savior Christ Jesus. Baba wethu osezulwini, also I'm praying for the servants that you have used, Heavenly Father, to nourish our souls and our spirits this morning. Sithi, Heavenly Father, enlarge them in their workspaces, enlarge them in their families, enlarge them in their finances, enlarge them in their health, enlarge them, Baba wethu osezulwini, in everything that they touch. Let it prosper, let it be perfected. Heavenly Father, and even the hands that have been lifted up in this place and the people who are standing in this house, I'm praying, Mninimandla wonke, ukuthi bahambele phambili. Makungabi, Heavenly Father, nesimo or a situation or something that the enemy will rejoice about in their lives. But let the enemy know that these are the set apart of the Most High God, protected and surrounded by the heavenly armies, that no weapon that the enemy has formed against them, that the enemy is still forming against them, and that the enemy will form against them, that is going to prosper. For greater is the God that we serve in this house, and greater is the God that we serve than the devil that is in this world. We are moving out of this place, Heavenly Father, with total conviction that with you on our side, nothing is impossible. With total conviction that every step that we are taking in this place is guided and ordained by you in eternity. We give you praise and glory and honor in the name of our Lord and Savior Christ Jesus. Somebody say amen. Uthando lwam.